Alikho elishona lingenazo izalo emkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kushone abayisithupha ngenxa yemvula. Utshwala bunesandla kudlame lobulili kanti udilika jele kowabulala ilungu leMK. Siyakubingelela siyakwamukela ezindabeni ze1KZN TV uzifundelo siyabonga wakaduma nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Kushone abantu abayisithupha kulezi zimvula ezilokhu zinethe njalo engxenye nenkulu kulesifundazwe KwaZulu-Natal ikakhulukazi eThekwini. Lona ke ngumbiko ovezwe ungqongqoshe zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesifundazwe uThulasizwe Buthelezi. uButhelezi uthi mkhulu umonakalo osuwenzekile. Izindlu ziwile zalimaza abantu, imigwaqo ethintekile, kanjalo ke nemfula igcwele kwezinye izindawo akuhambeki. Ukusho ke lokhu emahhovisi ezezinhlekelele eMgungundlovu. Mukhulu umonakalo osudalwe izikhukhula kulesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba bebalela kwisithupha abantu asebeshonile. Ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesifundazwe umfundisi uThulasizwe Buthelezi uveze lokho ngesikhathi ebambe uhlelo lokusayina isivumelwano sokusebenzisana nezinhlaka ezahlukene. Kuleli sonto sibonile imvula enamandla ikakhulukazi osukwini lwayizolo lapho kube nengane eshowe ebunge nomfula ithi sazama ukwela umfula nalapha kwaMakhutha kwaphangalala abantu ababili ngenxa yomonakalo okuthe besahleze endlini indlu yavele yawela phezukwabo. Ngakho ke sebebonke abantu abalahlekelwe izimpilo zabo bayisithupha kulesifundazwe ezizwelana kakhulu nemndeni yabo. Sidlulisa namazwi enduduzo kepha siphinde sixwayise nemphakathi yakithi ukuthi uma uhulumeni esesikhiphile isixwayiso asukume sikwazi ukuthi sidede eindaweni ezibonakalayo ukuthi zingase isheshe ithinteke. uButhelezi uthi bazibophezele ukusebenza ngokubambisana nalezi inhlaka. Sibophezele khona ukubambisana ukubhekana neinhlekelele eseziyinsakavukela isifundazwe sonke. Ngithi ke njengohulumeni waKwaZulu-Natal kusinika ugqozi ukuthi kube khona inkampani eziyikhondla enjengo Old Mutual njengo Red Cross ekwaziyo ukubona isidingo sokuthi uhulumeni eyedwa ngeke akwazi ukubhekana nezinselelo ezidalwa ukuguquguquka kwesimo sezulu. Uveze ukuthi usomningi umonakalo oswenzekile ngakho lokho kubambisana kuzolekelela. Ngoba sibona izikhukhula nje zigcwele isifundazwe sonke. Siphuma esikhathini ngonyaka odlule lapho kube nequbula yemlilo. Sasuka lapho kade kunendlala izwe lonke ngenxa yesomiso. Ngakho ke lesi simo sisiphoqile njengohulumeni ukuthi sibambisane neinhlangano ezingekho kuhulumeni ezinobuchwepheshe ezikwaziyo futhi ukuthi isheshe zibe khona eindaweni zenhlekelele lapho kusuke kwenzeke khona ingozi. Ngakho ke usuku lwanamhlanje lusinika isisekelo esinqala ukuthi siqhubeke nemizamo yethu yokusiza imphakathi esuke ikhungethwe izinhlekelele futhi ivula ikhaselisha. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamintuli ubalule uphuzo oludakayo kanye nezidakamizwa njengembangela enkulu yodlame lwezobulili nokuhlukunyezwa kwabesifazane. uNtuli ke usho lokhu ngesikhathi kunombuthano wenkulumo mpikiswano kanye ke namalungu omphakathi njengengxenye yemizamo kahulumeni wesifundazwe ukubhekana nalesihlava esifundeni iKingcetshwayo. Ukwanda kwezigameko zodlame lwezobulili esifundeni iKingcetshwayo ikona kwelektheni undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamintuli nezinhlaka ezehlukene asingathi umbuthano ubhekana nobugebengu kanye nokulwa ke nokubulawa kwesifazane izidakamizwa kanye nophuzo oludakayo ikona kokugqame njengembangela yalezi zigameko. Emhlanganweni engibe nawo namaphoyisa kuvelile ukuthi indawo yalapha esikhaleni ihlasela ubugebengu okubala kubo ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nabantwana. Konke lokhu
Kulandela nanokuthi izinga lokusetshenziswa kwedakamizwa kuphezulu kakhulu. Uphuzo oludakayo luphezulu kakhulu, ukugqekezwa kwemizwa nako kuphezulu kakhulu. Ukuba khona-ke kwenhlaka zomphakathi ezilwa nobugebengu ezisebenza ngaphansi kwe-CPF kunginika ithemba futhi kunginika nesithombe sokuthi buhle ubudlelwane phakathi kwamaphoyisa kanjalo nomphakathi. Amalungu omphakathi aphume ngobuningi ukuzokwethamela lo mbuthano okulwa nobugebengu obusesikhaleni. Amaphoyisa esifundeni Kingcetshwayo avumile ukuthi anyukile amacala abikwayo okudlwengulwa kwabesifazane. Amacala okudlwengulwa kwabantu anyukile endaweni yakithi Kingcetshwayo yonke. Amacala okudlwengulwa komama anyuke kakhulu ngo-3.9%. Bese ukuthi amacala obugebengu lapho kulinyazwa abantu ngezikhali kungabe ummese noma yiluphi uhlobo lwe-instrument lokho esithi assault GBH nawo futhi anyukile. Bese ukuthi amacala lapho kushawa kwabantu mhlawumbe ushawa ngempama kumbe ushawa ngenqindi lokho esithi assault common nawo futhi anyukile. Iteshi ke eziyinkinga kakhulu kumacala okudlwengula isteshi impangeni kube ishowe kube iMelmont bese kuba isteshi lapha eMthonjaneni kube Richards Bay kube iMpongolwane. Amalungu omphakathi iningi lawo eliqokelwe ezinhlakeni zokulwa nobugebengu athi noma kungelula ukulwa nobugebengu kodwa akazimisele ukulwa nobugebengu emphakathini yawo. Amacala ambalwa njengamaye esikazi wasolva nje imoto ibithathiwe enkwenezana siziPF sikwazile ukuyithola umphakathi uyakwazi lokho. Ey'nsukwini eziwu4 esiwa kuzo sibamba igebengu ezimbili ephuca abantu amafoni eziphatha ibhamu sibamba ngezandla. Amanye azolise kungenami kwawo ngezindawo zokucima ukoma ezingavalwa nezingenazo imvumo zokudayisa utshwala. Mama ngobese lapha enkandla sinenkinga yezipoti. Uma singaxhumana nemhlaba masinyana noLephaport akasilekelele imene ezifana lezo mhlawumbe lokhu ekhwapha sizobuya sibonelele khona ukuthi sikwenze njani ngoba sakhelene nakho inkinga kakhulu lokho okuthiwa kuphethe ama-license ogcina ungasazi ukuthi isikhathi isiphi esokuvula isiphi esokuvala ney'ngane ey'tholala ngaphakathi kuzona. Sinenkinga lapha kuke kwanelokishi elisha elisanda kuhamba okuthiwa iDubai ngomunye ohlala khona mina. Ubugebengu bakhona kukhahlela iy'cabha ebusuku silele bengene bethatha yonke into abasuke befuna ukuyithatha ngalesikhathi abafuna ngazo. Kodwa engeke ngikujabulele kakhulu ey'nsukwini nje amaphoyisa akafika kunendlela ethile ibingahlalisile kahle afika impela akubanga kuhle impela kodwa sagcina kuthiwa bakhona lokuxazulula. UNdunankulu unxusa amalungu omphakathi ukuba abike emaphoyiseni ubugebengu obuqhubekayo emphakathini ayakhele. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu eSikhawini. Inkantolo ephakeme yaseMthunzini imthole enecala lakhe Mthiyane owaba yinkabi eyithunywe unkosikazi omdala ukuba ibulale uThulile Sangweni owabe engumamncane begane indoda eyodwa nokuyisigameko ke lesi esenzeke ngonyaka owedlule endaweni yaseMandlazini ngaseRichards Bay ecaleni lokubamba inkunzi ehlomile uthole isigwebo seminyaka eli15 ejele elokubulala ke okuhleliwe wagwetshwa uDilika Jele ecaleni lesithathu nelesine lokutholakala nesibhamu kanye nezinhlavu inkantolo iphinde yamgweba iminyaka eli15 ejele. Zonke ke lezi zigwebo uzozithatha ngokuhambisana. Ngenyanga kaNhlangulana uJune onyaka wedlule umnakwabo omdala kaMufi uThuli Sangweni okunguzolisa Mthethwa kanye nendodakazi yakhe uGcinile Mthethwa bakhanda itolo lokubulala uThuli babe sebevumelana ngokuthi indodakazi uGcinile uyena ke ozolanda inkabi. Kwadlula izinsuku ezimbalwa lenkabi yabe isingena emzini kaMufi isifihle ubuso yabuza izingane ukuthi muphi uMufi zabe sezimiyalela ukuthi usekamerweni nowabeke sedlulela khona wafike ke wamdubula ekhanda wabe siyabaleka. uMufi waphuthunyiswa esibhedlela lokuyilapha afike adlula khona emhlabeni ngemuva nje kwezinsuku engenisiwe. Laba ke ukuze babanjwe kwasiza itracker yemoto iPicanto umamkhulu ayeliphiwe nguye uMufi ethi phela uphumna kwapho kanti umhlelelo ukumbulala. Yona le moto ayayishayelwa uGcinile elanda ke ephinde ehambise inkabi eyayizobulala uMufi. Ngemumva kophenyo lenkabi yabeke isiyaboshwa kanti kuzodlula umncwabo kaMufi uzoliswa umamkhulu nendodakazi yakhe nabo bese beyaboshwa sebehamba izinkantolo. Indodakazi uGcinile waphenduka ufakazi wenkantolo wacula lonke itulo ababehlelile. Inkantolo yaseMthunzini ke namuhla
igcineke isikhiphe esinqumo sokugweba uLucky Mthiyane. Kumacala amana bebhekene nawo, uthaleke uDilika Jele ngecala lokubulala okuhleliwe, kwelokubamba inkunzi ehlomile, wagwetshwa iminyaka eli-15, kolokutholakala nesibhamu kanye nezihlamvu okuyicala lesithathu nelesine, wagwetshwa iminyaka eli-15 eBhadle Jele. UZolisa yena ongumnwaka bomdala kaThulile noMumufi okuyena owakhanda itulo, inkantolo yaseMgungundlovu yona yamgweba kuZolisa iminyaka engama-25 esejele. Ugcinile owayindodakazi esiza uma wakhe ekukhandeni kwaleli tulo, yena wagcina ephendeke ufakazi wenkantolo kuleli cala, nokuwuyeke naye owathulula noma owakhuluma konke ngetulo ababelikhandile. Angazi, honestly angazi sisi, asikho isigwebo esingaba enough futhi esingangijabulisa esingabuyisa uma. Asikho. Umama, she's gone and she will never come back, so I'm very emotional today. Angazi indaba, but yeah, ilokho nje asikho isigwebo esiba enough. Ngiyabonga baseshi becala kuyo yonke into abayenzile. Yeah, ilokho nje. I'm not okay today. I'm not okay, really. Lezi indaba ze-1KZN TV ngingusamukeliso Ngqulunga ngisemthunzini. Kulindeleke naloyo owabe engumongameli wakuleli uJacob Zuma emcimbini wokuvaleliswa kaloyo bengushishanhloko wesikole saseNkandla iBizimali untando yakhe Ntuli. Lo mcimbi uzoba ngomgqibelo esikoleni iBizimali nokuyilapho uNtuli besebenza khona iminyaka engama-30. Uzovaleliswa ngedili lomcimbi owayenguthishanhloko wesikole esidume ngokukhiqiza imiphumela emihle kamatikuletsheni iBizimali esiseNkandla untando yakhe Ntuli. uNtuli uthathe lesikole wasibeka kuyibalazwe njengoba esebenza iminyaka engama-30 kusukela ngonyaka ka-1995. Umgqibelo umhla 22 February 2025 sinomcimbi omkhulu nayo yabakhona ulandweni besebenzimali ukuvalelisa uthisha omkhulu wethu, ubaba wethu, umkhulu wethu ebesimthanda besimhlonipha ohambela ngomhla 31 January 31 July 2024 usuka kagcine ngalo eloku aqala ekhaya ngoJanuwari ka-1985 ngesikhathi ushomkhulu lekhaya efika ezoba principal lesikole sasingekho isikole kwakuyi amaklasi amathathu angenawo anembobo ungena noma yikuphi la uthanda khona. Isikole iBizimali esiseNkandla siheha ngisho abafundi abasuka kwezinye izifundazwe ngenxa yokwenza kahle kwaso kwimiphumela kamatikuletsheni. Lesi sikole sesikhiqiza inqwaba yabafundi abavelele kwimikhakha eyahlukene. Ngonyaka olandelayo 1998 afaka umatric wokuqala waseBizimali owenza kahle kakhulu ngoba ngithi ngalowo nyaka wafela ingane yodwa. Kusuka lapho-ke yathi 100% iBizimali kwakusafunda iy'ngane ze-local kuphela, iy'ngane nje nayidlala endaweni ezayifunda kuleso sikhathi ingekho ingane yakude. Kodwa ngokuphasa ngemiphumela emihle wadonsa iy'ngane kusukela yonke i-KZN sezana njengamanje even iSouth Africa amaprovinsi amaningi akhona, sinoGauteng, sinompumalanga, sinamaprovinsi amaningi afunda iBizimali. Emva kobese esefikile uthisha omkhulu lekhaya njengosumatric imiphumela yabamuhle kakhulu wakhiqiza wonke uhlobo lomfundiso wesikole. Phakathi kwesikhulu okulindele ukuthi sithamele le ndumezo lomcimbi kubalwa nowayengumengameli wezwe wakuleli uJacob Zuma, nodabuka eNkandla uNdunankulu uThami Ntuli, nodabuka eNkandla amakhosi, amalungu omphakathi kanjalo nabafundi ababefunda kuso lesi sikole. Lo mcimbi ulindele ukuthi ube ngomgqibelo khona esikoleni eBizimali.
Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabezene nezinye masibuya. Sakubingelele sakwamukela ukuthi-ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zambaphambili namhlanje. Kushone abayisithupha ngenxa yemvula. Utshwala bunesandla kudlame lobulili kanti udilikajele kowabulala ilungu le-MK. Imeya kamasipala abaqulusi enhlaneni likaMthaniya uKhehla Mkhwanazi uthi zizoncipha izikhalazo zamanzi kwazise nabo bebengabanye bomasipala ngaphansi kwesifunda iZululand abahlupheka kakhulu behluphekela amanzi. Lokhu-ke ukusho ngesikhathi umasipala wesifunda iZululand unikelela-ke ngezithuthi manzi ezine kulo masipala. Umeya wamasipala abaqulusi uKhehla Mkhwanazi udlulisa ukubonga kumeya wamasipala iZululand njengoba benikezelwe ngezithuthi manzi ezine kulo masipala. Sicela amazwi emdungu ukubonga ngoba njengomeya weZululand bekukuwe unqumo ukuthi amatraffic wasaphi futhi akekho phakathi kwethu sonke njengomeya bama-locals obengalingeka ukubuza ukuthi yini ungasimilanga thina matraffic kodwa ngenxa yokukwazi ukwanelisa iy'ngane zakho nathi njengabaqulusi sinikile waze wakhumbula nokuthi khona i-truck owawufisile ukuthi ifike lagcina lingafikanga yikho-ke sihlomule i-truck number 4. Uphinde wagcizelela ukuba abashayeli kufunze bawaphathe kahle amaloli kanti nabo njengomasipala bazoyilungisa imigwaqo ukuze kuqinisekiswe ukuba amaloli awafi. Kubashayeli kakhulu ukuthi basebenze ngendlela yokuthanda abantu bese bephatha kahle nalama-truck. Thina-ke njengomkhandlu sinomsebenzi ofuna siyowenza ukuba silungise inqalasizinda yemigwaqo ngoba lama-truck kubili angahle kube khona iy'ndawo angafinyeleli kuzo ngenxa yemigwaqo. Kodwa futhi imigwaqo uma iyimbi impilo yawo lama-truck izoba mfishane ngoba uma izohamba emgwaqweni omubi azoshesha ukukhahlazeka aguge. Ngakho-ke sinalowo msebenzi ukuba siyolungisa lokho kodwa ngeke siyeke ukubonga kakhulu sinqenqoze meya wethu wesifunda ngokuba asenzele umsebenzi omuhle kangaka kusinikeza. Kanti umeya wamasipala iZululand uMichael Khumalo uthi kungumsebenzi wabo ukubhekelela udaba lwamanzi esifundeni. Impela umsebenzi wethu njengomkhandlu waseZululand ukuba siphakela abantu amanzi abayizakhamuzi kanye nokubhekelela inhlanzeko ukuthuthwa kwendle. Kodwa ke sigijimisa kakhulu la eZululand siyisifunda esiyugwadule kodwa futhi siyisifunda esingenazi izinda zamanzi lokho sithi ngama source. Sinedamu iKlipfontein eLaifriede iphakela oMondlo iphakela idolobha kodwa futhi amanzi sibuye siwathathe siwasolundi kodwa ke olunye uhlelo esibhekene nalo lokuthi silikhuphula ubonda lwedamu kuze amanzi abe maningi kodwa ke lokho into ezothatha isikhathi ngoba kuzothatha iminyaka emibili nohafu ukuthi uqedwe lo msebenzi. Ngaleso sikhathi silinde lokho sibona ukuthi asilekelele ngalama-truck awu4 esengeza kwamanye ukuthi abantu basebaqulusini bakwazi ukucosha amanzi ngendlela efanele. Kubi kuthobe kadlali ezindabeni ze-1 KZN TV ngisebaqulusini. Ngemva kokubika udaba lowesifazane oswela ikhaya nabantwana bakhe abane endaweni yasezingolweni endaweni yasenkulu, inhlangano engenza inzuzo ino Women Abuse ezinze eThekwini isukumele phezulu ehambela lo mama. Uhlalo kule nhlangano uSiphiwe Mabaso uthi bayalwisana kakhulu nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane njengoba ke bezwa nalo wesifazane ukuthi ke umhambuma ngenxa yokuhlukunyezwa yiloyo ashade naye. Isukumele phezulu inhlangano engenza inzuzi no Women Abuse ezinze eThekwini ngemuva kokubona udaba lowesifazane nabantwana bakhe abane beswela indawo yokufihla ikhanda ezingolweni enkulu yahambela lo mama imphathele izipho ezahlukene. Usihlalo walenhlangano uthi abahambisani nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Ngase ngithi inyanga yothando le uma sikhuza amadoda sithi madoda sekwanele nangu kuMangcobo okuthi useyingolweni
akwesisukume siye engolweni siyothola ukuthi le ndoda ekuthiwa ibimhlukumeza esimenza ukuthi aphenduke umhambuma namhlanje angabi nayo into yokudla uhambe ehlala nabantwana yini thina njengamadoda esingayenza ingakho ke ubona wonke lamadoda la azothi sekwanele hayi egameni lethu not in our name stop women abuse. Unobhala kulenhlangano uthi bazimisela ukulwisana nokuhlukumezeka kwabantu besifazane. And into esithinte kakhulu ukuthi isizathu sesimo sikamama namhlanje ukuthi uhlukumezekile kakhulu ehlukumezwa isandla somuntu ebekufanele ngabe uyamvikela obekuyena omyeni wakhe. So imission yethu thina njenge-No Women Abuse njengoba negama lichaza ukuthi silwisana nokuhlukumezeka kwabantu besifazane emphakathini especially kubantu abanobudlelwane ngoba usihlaluke wakuveza ukuthi isikhathini samanje abantu besifazane abasahlukunyezwa abantu abangabazi sebehlukunyezwa abantu abanobudlelwane nabo. Owenkampani yokwakha uthi uma umama esethole indawo okungiyakhe bazimisela ukwelula isandla. Ungakwazi ukuthi kubhekwe indawo mhlambe la engakwazi ukusikeleka khona bese ke siyabona ukuthi sisizana kanjani nabanye somabhizinisi ukuthi akwazi ukuthola uphahla angakwazi ukuthi aphile ngaphansi kwalo. Ikhansela la kwa 33 eRenkonyeni lithi noma belingenalo ulwazi ngodaba lokamama kodwa uzimisela ukulekelela. Okungijabulisa kakhulu kube ukuthi mesihlangana nabamabazi nababongcobo kwakuthi khona lebazolekelela khona kwazi nathi sisizana kona nondaba ezithe ukuthi kwazi ukukhona uthola imphembe bese nami ke lezo khansela mhlambe khona kufanele khona ngilekelele. Lona wesifazane nomakhelwane bathi bajabule kakhulu ngomnikelo. Ngijabula kakhulu Shem, ngijabula kakhulu ngifuna ungasho. Ngiyajabula nje kakhulu. Engathi ngenzeka konke kuze kulunge. Ngiyabonga kakhulu ngibonga nje kukhoma ngifuna ungasho nakwabaseshepstini angani bayibobani angalo ukuthi bayibobani ngoba ngigugile kodwa ngiyabonga kona ngibonga nomakhelwane la bese sinabo la engizokubonga kakhulu sengibonga nasenduneni yami nje ethe induna yami unayo indawo ikhona indawo yokuthi uzobekwa umphemo wakhe laba bazomakhela. Iziko lezindaba lithola ukuthi induna yendawo izomnika lona wesifazane indawo ukuze akhelwe indlu okungiyakhe. Lo mbiko beniwethulele uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisezingolweni. Umasipala wesifunda amajuba ukhomelise abafundi abenze kahle kumatelekotsheni ngonyaka wedlule abaphuma ezikoleni ezahlukahlukene ezakhele lesifunda kulomcimbi ke obubanjelwe eBlue Ridge eNewcastle. Imeya lomasipala uThembelihle Mthembu uthi laba bazoba ngabantu abazothuthukisa indawo yasemajuba ngemfundo yabo. Ubonge wancongcoza omunye wabazali ngemphumela yomntwana waphinda wadlulisa ukubonga kumasipala amajuba ngomcimbi ukhomelisa abantwana. Angazi ngingathini anginawo namazwi okubonga kodwa uNkulunkulu yena uye ozophakamisa isibongo esikhulu. Ngibonga kakhulu namadlozi akithi angikhomisile lapha alele khona ukuthi awalalanga kuphela kodwa ababhekile abantwana emuva kusho ukuthi ngelinye ilanga kukhulu uminenhle azosenzela khona ikhaya lakithi lizovuka. Ngijabule kakhulu namhlanje angazi injabulo yami ngingayichaza kanjani. Yazi ngibona ngathi ubhuti wami ngiyambona namhlanje. Kanti umeya wamasipala amajuba uThembelihle Mthembu uthi inhloso yokwenza lemicimbi kuugqugquzela abafundi abenza umatikuletsheni ngaleso sikhathi. Inhloso yokuba nalento ekanjena ke ugqugquzela izingane lezi esuke zenza umatric ngalowo nyaka because njengomasipala noma umsebenzi wethu ukuhambisa amanzi water and sanitation but sine social responsibility that we need to play as a municipality. So kuyingxenye ke social responsibility leyo ukuthi si recognize ingane, we recognize top 10 learners enze kahle. Each learner got u10,000 rand, 1.5 voucher ukuthi ingane mayofika euniversity kwazi ukuthenga igedlela noma u2 ingasokoli. Sase awada nezikole ezenze kahle ithola 100%. Uphinde waveza ukuba isifundi amajuba ilali isithathu kwaZulu Natal. Sijabula ukuthi idistrict njengamajuba ilale isithathu yathola u89.9%
asikaze sehlele ngale ka number 3 sibamba ku3 bese siyakhuphuka njengoba senza kanjena ke siqoqozela kona ukuthi izingane zethu isebenze zikhuphuke ze100% ngoba idistrict saseMajuba indawo eyifundiswa asikwazi ukulandela ngemuva. Kanti uThemi Nzama ungumqondisi wezemfundo kuMasipala eMajuba ucela abazali ukuba belekelele kakhulu ekuphumeleleni kwabantwana. So lezi ingane ezenza very well, it's a motivation to other learners. But what we are saying to our learners and parents in particular, they should create a time for learners to be able to study. I'm not saying ukuthi ingane kufanele zenza ama-chores ekhaya, kodwa abazali abakwazi ukusupport over and above iy'kole, because iy'kole they are doing a lot, but we don't know what is happening iy'ngane mese zisemakhaya. So nje mina into engifuna ukuyi-underline kakhulu ukuthi abazali bayisupport iy'ngane zabo with whatsoever, because to remember that ngike ngareport ukuthi what is it that we are doing as we-education. So kwenza lokho esikwenzayo, but if the environment is not conducive for ingane ukuthi ifunde kahle ekhaya, whatsoever that we are doing at the classroom level, at the school level, kuzofana nokuthela amanzi etadini. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngise-Newcastle. Ake siphinde futhi sihlabene nalo elinye ikhefu sihlangabeze nezinye masibuye. Sekubingelela siyakwamukela ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kushone abayisithupha ngenxa yemvula. Utshwala bunesandla kudlame lobulili kanti udilika jele kowabulala ilungu leMK. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.49 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.30 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.28 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona lingu-$2,948.67 i-ounce kuthi uwayilo ngahluziwe ube u-$76.04 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Zilokhu ziqhubeke njalo nokubheda izinto kwiqembu laKwaZulu Natal iRoyal AM njengoba abaqoqi bentela bakwa-SARS sebedalule ukuthi bazosifaka endaleni isitifiketi saleli qembu sokudlala kwisigaba esiphezulu ngemali engako-15 million wamarandi. Lokhu-ke abaqoqi bentela bakwenza ngenhloso yokubuyisa imali yentela engango-40 million wamarandi ayikweletwa-ke ngumongameli waleli qembu Shoni Mkhize kanye nesikhwama sakhe somndeni. Leli qembu-ke lisamisiwe ukusayinisa abadlali ngenxa yesikweleti salo kubalwa-ke nesomdlali oke wadlala-ke kuleli qembu uSamir Nokovic. Ngaphezu kwalokho-ke imisiwe yonke imidlalo yaleli qembu yeligi nemiqhudelwane eyahlukahlukene. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Ngiyaziguqisa nokho bese kuphathele zona namhlanje usihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.